Sanibonani bafethu, uMluda Poets lo. Ngithi ake ngidlulise ukubonga ikakhulukazi bonke la bantu ebangisaphothayo nalaba ebangesekayo. Laba eba-subscribe kwi-channel yami nalaba ebalalela iy'nkondlo zami. Namhlanje-ke nginiphathele inkondlo esihloko sithi Zulu Man with Some Power. Baningi bayakhuluma bathi angisoze ngaphumelela, abanye bangifisela ithuna imbala. Njalo uma ngithi ngiyazama bakhombana ngami, bathi usitshela ukuthi uyini lona. Ngizwa ngifikelwa isifuthefuthe ngaphakathi kuthi angikhale. Ngibuye ngikhumbule ukuthi I'm a Zulu man with some power, konke kuzodlula. Ngithe ngisazihlalele nami ngizihayile inkondlo ngezwa behleba ngami. Bathi saze savelela umahlalela konke lokho akuzange kuhlale ekhanda lami ngoba I'm a Zulu man with some power konke kuzodlula. Ngoba injalo indlela empumeleleni iqala khona ekubeni inhlekisa abantu bekweyise ekugcineni kulunge. I'm a Zulu man with some power konke kuzodlula kuzolunga.